Okuwesi kunakho konke ngathi mangitshela umkhwenyana wami akaze azangithathe serious sisi uyangizothi ngithini okuyena umuntu ongabe uyangiprotector ngathi mangimxoxela ngalolu daba wavesane nje wangitshela ukuthi hayi ngakutshela ngaleli sonto lakho mina ngihlele ekhaya ngisonti wena ngakutshela ngathi hlukana nendaba yamsonto kwasha wacima usala lo muntu engabe uyangiprotector njengomkhwenyana wami. Sanibonani ababukeli emakhaya, welcome to iJoga TV phansi kohlelo lethu iyangihlula lento. I'm your host Nomfundo Mbatha Mthiya uShandu kaNdaba. Namhlanje ke sibhalelwe umama la odabeni lakhe azosichazela khona kabanzi ukuthi iyamhlula lento. Uke wayithuka esembatha nomfundisi bengavumelelana ngokungekho emthethweni. So ubezobeka udaba lakhe ezocela usizo ukuthi angasizakala kanjani because iyamhlula lento, isiyamudla, imudla ngaphakathi. So bezodedela lolo daba ezocela usizo. Siphinde sizame isicelo nokudlulisa udaba lethu la eziJoga TV. Sike saba nenkinga sithola ama comments kuye kwaba khona ubhuti besibhalele la ohlelweni lethu ngodaba lakhe olunenkinga naye. So kwaba ukuthi ubhuti lo kushuthi kade babembona ku YouTube ubebhala elokho ebhala izitori ezahlukahlukene. So ababukele emakhaya abasasikholwa eziJoga TV kanti thina si representa i true story Nkosi yami. Umuntu mesuke esibhalele usuke esibhalele udaba lakhe olusuke lu serious esuke ecela usizo ukuthi simsize. So sike siceleke nina ababukele emakhaya ukuthi manilibona udaba lomuntu besicela ukuthi masuke sicela usizo soku serious kusokudaba lu serious olu true story asidlali la Nkosi yami. eziJoga TV siyacela sinesicelo na udaba la mama mawukhona angakwazi ukumsiza ukuthi akwazi ukusizakala siyacela ukuthi akwazi ukusizakala. Ningakhohlwa ke ukulike ni subscribe siyabonga. Sawubona sisami njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila sithandwa sami. Welcome to iJoga TV siyakwamkela. Yebo sisi ngiyajabula. Okay, besicela ukwazi sisi ukuthi ngabe uba igama wakaba isibongo usuka kephi? Okay, igama lami ngutholakele ngwakamagubane ngihlala eMlazi kaIsh. Okay, since usibhalele la ekhaya sikutholile udaba lakho so besicela uchazele ababukele emakhaya ukuthi udaba lakho likanjani. Okay, mina udaba lami luwukuthi enene ngifisa ukuthi liphume ngaphakathi kumina cause selingihlukumeze isikhathi eside nanokuthi ngifisa ukuthi nabanye abafana njengami abadlule kulesi simo engidlule kusona bakwazi ukuthi bathole usizo. Usizo kanjani mhlawumbe? Okay, kushuthi noma ngaqale ngichaza indaba ukuthi kwenzakalani. Okay, kushuthi mina bengisonta esontweni bengiyi-Asha ngaziwa nje esontweni ukuthi zonke izinto nje imina engiphambili kuzona. Even ubaba umfundisi noma umfundisi emzini wakhe imina bengivumeleke ukuthi ngiye nje yonke into biyaziwa yimina esontweni. Even nje nomnikelo biqoqwa yimina, yonke into esonto ibiyenziwa yimina. So bengumuntu nje esontweni owaziwayo nje ophansi phezulu until ngelinye ilanga umama umfundisi wayengekho kwakhe. So ubaba umfundisi wayesecela ukuthi ngize kwakhe ngoba umama umfundisi akekho ngizomsiza kwakhe. Ngokunganake ngoba phela vele njengoba ngichaza ukuthi esontweni bengiyi-Asha futhi ngiphansi phezulu nazo zonke izinto ngihambe ngiye kubaba umfundisi kanti ngalelo langa lelo uplane izinto ezimbi. Ngicabanga ukuthi wayesetshenziswa usathane noma ngeke ngimhlulele kodwa ngendlela into ayenza ngendlela engaphoxeka ngayo. Kushuthi ngafika baba umfundisi mangifika baba umfundisi njengenjwayelo ngifike ngikline ngenze yonke into kanti uzothi angize ngasekamerweni ngizoklina ngasekamerweni. Mangifika ngasekamerweni avala isicaba, mayevala isicaba hawu anginukubeza baba umfundisi. Ngithuke ngalendlela yokuthi ngaba shocked because angikazi ngimcabangele ukuthi engenza into enje yayana ngendlela ebengimthembe ngayo nangendlela ebengimkhonze ngayo. Into eyaba inkinga kakhulu eyokuthi noma ngithi ngiyazama ukutshela umama engathi ngoba phela ngathi mangibona sekwenzeke lento ngathuka ngangakwazi kwangafana nokuthi ake ngihambe ngemaphoyiseni kwangafana nokuthi ake ngemaphoyiseni ngibikele lolu daba. Ngasuke nje ngavesane nje ngathuka ngabona kuyihlazo ngabona ngizophoxeka ngangazi kwasho ukuthi nami angitshelanga umuntu futhi ubaba umfundisi wangisabisa wathi noma ngathi uyayikhuluma lento ngeke beze bebelieve mina ngiphethe esontweni wena uyini. So wangenza le
lento ngabona ukuthi noma kuthiwa kuyafika ukuthi ngiyireport akuzukusizakala until ngize ngithi ake ngizame omunye umama engimthembayo esontweni. Ngathi ngithi ngiyamtshela lo mama kodwa Nkosi yami uyabazi-ke abazalwane, uyabazi abazalwane banjani. Lo mama wabiza umhlangano abanye omama wangiletha nami. Uyabona ukuzwe lento ekuthiwa ukuhlulelwa uphila. Yabona mangikhuluma lento le ngibisane ngifikelwe inyembezi. Sisungakhala. Ngoba alikho igama abangangibizanga ngalo. Bangithuka bangibiza ngonondindo futhi uzohlukanisa ibandla, bangitshela ukuthi bengivele ngimfuna umfundisi bebade bengibuka sonke lesi sikhathi, bangibiza ngawo wonke amagama. Okuwesi kunakho konke ngathi mangitshela umkhwenyana wami akaze azangithathe serious sisi, uyangizwa ukuthi ngithini. Okuyena umuntu ongabe uyangiprotector. Ngathi mangimxoxela ngalolu daba wavesane nje wangitshela ukuthi hayi ngakutshela ngaleli sonto lakho mina ngihlele ekhaya ngisonti wena ngakutshela ngathi hlukana nendaba yesonto kwasha wacima usala. Lo muntu engabe uyangiprotector njengomkhwenyana wami akakaze zangiprotect umkhwenyana wami. Kunalokho wangicriticize wangigxeka ebandleni, akekho umuntu owaba nami. So the reason ngize la kunina ingoba ngizocela ukuthi ningisize kuze ngisize ngiprotect nabanye, ngoba lento eyenzeka kumina hayi ukuthi yenzeka kumina, iyenzeka kumina kuphela. Kukhona nabanye out there abadlula kuyona lento abangakwazi ukuthi bazokhuluma nobani ngenxa yokuthi njoba ngikutshela ukuthi ebandleni mina ngathukwa, ngabizwa ngawo wonke amagama. Ngaze ngathuka na umkhwenyana wami wathi ayikho lento oyishoyo wena uzenzela idrama nje ingoba ufuna ukubukwa. Ngakutshela ngaleso umuntu engabe uyangiprotect, uyacabanga. So sisami ngiyaxolisa ukuphula ulimi. Ushadile? Ngilotsholiwe, ngiganile, yebo ngiganile. Umkhwenyana uyasonta? Akasonti, umuntu oyidlela inkamba zikaFaro. Iyona le exakayo ukuthi phela ngoba ekungasontini kwakhe kufuze ngabe uyena okulwelayo nje, ngoba phela indlela enza ngayo ngathi wenza ukuthuka nje engazuthi uprotector naye ibandla, uprotector umfundisi naye. Ngoba uyaphuza umkhwenyana waye ngakulwelanga. Hayi akazange ngilwele kunalokho naye nje wangithuka nje wathi hayi asiyeke futhi lento uzobangela inkinga, uzodutshulwa, wasena nje yazi sesingaphoxeka kumkhwenyana wami. So njengamanje impilo yeni emshadweni wenu noma emganweni wenu ihamba kanjani? Akukho mhlambe sengisho ukuthi mase niyangala enkonzweni nasekamereni nenjani, niyajabulisana kahle nje? Akupho mhlambe amagama aqhamukayo noma indlela sekubuka ngayo akusafani nakuqala? Kunjani, kusa right nje yonke into? Akusekho right ngaleyo ndlela ngoba yena mangabe edle inkambo zikaFaro ukahlala ngithuke ngalento. Uyayibona leyo nto ukuwe ukuthi mangabe sithusene noma sithusene kodwa ukwenza mangabe edakiwe angithuke ngalento athi asuka vele wena walala nomfundisi ayikho into engayikhuluma ngawe. Uyayibona leyo and lento iyangidla sengize ngancipha nasemzweni ngoba bengingangaka mina bengaphezulu kwalokho. So ngoba manje lento mayeke waphuza wadakwa uvesana ngithuke ngayo lento. So yena umfundisi usaliphethe ibandla? Yebo usaliphethe ibandla, uyaqhubeka nempilo yakhe sengathi akaze kwenzeke lutho. So wamthathela ziphi inyathelo umfundisi? Njengoba ngisho nje ukuthi ngavesane lento ngayigcina kumina imanje la sengiyicabange khona, kodwa manje inkinga ubufakazi abukho. Ngizothi ngoba ngaye ngathi noma ngicabanga ukuthi kambe manje emaphoyiseni manje ngizwe bethi mangabe udlwengile ufanele lo daba ulubike within 24 hours. Mina ngizange ngize ngiyenze leyo nto. Unkosikazi kamfundisi uyazi yena? Yebo omama besonto bamxoxela ngodaba, kodwa naye futhi akaze angibize ushukungibiza ezongibuza ukuthi kwenzakalana, akaze azasho lutho kumina. So after sekwenzakalile okwenzakala umfundisi ukhona communication okwawaba naye nomfundisi noma nje nagcina nangalo lo suku nje? Angiphindanga ngaba naye communication naye ngoba nasesontweni nje into ekuthiwa isonto nje angisondeli kuyona,
angimi esontweni. Kunabantu yabo nje ngize ngibona ukuthi angize la kunina ingoba sengikhathele abantu bengibuza ukuthi yindaba ungayi esontweni, yindaba ungayi esontweni. Bonke abantu bangibuza umbuzo ukuthi mina ngiyabathetha angisonto mina ngiyakholwa uNkulunkulu ngiyamsaba ngiyamthanda kodwa hayi isonto hayi angihlangani nalo. So kukho konke lokhu osudlule kukhona udile kanjani nakho? Hey sisi bengelula cause there was a time ngangicabanga ukuyibulala. Ngazama kaningi ukuyibulala. Kangangokuba ngelinye ilanga ngaze ngathatha amaphilisi. Ngathi ngithi ngiwaphethe amaphilisi ngacabanga izingane zami ngoba nginazo ingane eziwu2. Ngathi if mangithatha amaphilisi ngiwaphuza what about izingane zami zizoba yini izingane zami. So the only thing eyangisiza lapho izingane zami ukuthi ngacabanga izingane zami ukuthi ngizoyishiya nobani. So ake sithi nje udaba lakho lokucala libuhlungu futhi wangempela. Angazi impela ngathi because esikhathini samanje yonke into isebenza ngobufakazi. Yabo. Angcono ukuthi mhlambe wathi mawuthi kwenzeka lokho nje wangageza waye eclinic. Yabo. Sikhuluma ukuthi noma kuthiwa eziJoy TV siyakuyena umfundisi uyazama ukuphika but at least kunama documents akhona ukuthi cha wadlengulwa ngempela. Yabo. So sengisho next time izinto ezifana nalezi zidinga ukuthi ungathi nje mawudlenguliwe phuthume eclinic yabo ukuze yonke into izoba nobufakazi because yonke into isebenza ngofakazi. Yabo. Kodwa ake sithembe ukuthi mhlawumbe bakhona abanye abasazovela ngoba ngeke kube wayeqala egcina ngawe. Akwenza kusho ukuthi into ayenza mhlawumbe umfundisi into ajwayele ukuyenza. Yabo. Mhlawumbe bakhona nabanye abazovela noma ungasalishongo igama lebandla, ibandla likephi mhlawumbe? Ibandla lilapha ka-E. Ikephi no E? Ka-E eMlazi Zion of Christ. Noma ake sithi nje kwamanje singamdalula igama ya portrait ilokhuzana yakhe. Singamdalula igama but nje engakusho siswami ukuthi kunzima odlule khona because njengamanje sekulimaza ukuthi awusakwazi ngisho ukuya esontweni. Yabo usuyalizonda ngisho isonto ofithi ukurongi lokho but engakusho nje ukuthi ufune ukuxolisa inhliziyo wehlise umoya uqhubeke umthando uNkulunkulu. Yabo kunezimo esike sidlule kuzona hayi ngokwentando yethu but kokunye isuke zisiqinisa liqinisa ukholo lakho. Yabo so nje engakusho ukuthi ubuyele esontweni umthando uNkulunkulu njengoba umthanda. Ngiyathemba ukuthi nababukele emakhaya babonile baluzula udaba lakho. Mhlawumbe kuzoba khona nabo imbono abayibekayo ukuthi mhlawumbe ungadlula kanjani kulesimo. Siyabonga kakhulu ukuthi ushare udaba lakho ngikufisela inhlanhla ukuthi ngathi ungahila nosizo futhi kubabukele emakhaya mhlawumbe sathemba ukuthi ukhona ongalithola ukuthi ukwazi ukuthi udlule kulesimo obhekane naso. Sibonga kakhulu. Ngiyabonga sisi. Sesiligoqa uhlelo lethu babukele emakhaya naninizwele usisi la wanukubezwa umfundisi. Abefundisi-ke sesibathatha njengabantu okuyibona sibathemba kakhulu. Naye wamthemba kakhulu, wamthemba waze wafika emzini wakhe umfundisi eyomsiza yomqinela kanti kuthiwa ini umfundi uyithela isisila isiZulu-ke angisazi kahle kodwa ngeke ngizwe kusho njalo. Usisi waya engazi ethi uyosiza naye siza umfundisi wakhe kanti useyoyifaka enkingeni. So besicela babukele emakhaya mawukuthi uke waba nesimo esikanje uke wadlula esimene esikanje wasizakala kanjani ukuze sizokwazi ukuthi sisize usisi. Siyabonga kakhulu, ningakhohlwa ukulike and subscribe. Siyabonga kakhulu.